Sawubona futhi ngiyakwemukela kwenye i-episode yencwadi esiyifundayo ibe ngithi Lizokuna ebhalwe uNakanjani G. Sibiya. Igama lami nguSiphumelele, and right here on this channel siyafundisana kabanzi ngesiZulu, Zulu proverbs, Zulu phrases, sifunda kakhulu incwadi novels and sizihlaziye, because that's where we'll get ama-proverbs ethu. Mhlampe uzwe igama ungakazulizwe, mhlampe for example igama lethu ukweshwama. I remember when I first heard that word ukweshwama, which is isiZulu for uqala into, uthi ngiyayiqala ke lento, ngiyayeshwama lento, which means that uyayiqala ukazuyibone, it's unheard of kuwena. So it's gonna be quite an experience. Stay tuned, and it's not isiZulu all the way, because nami ngizama ukujulisa ulwazi lwami lesiZulu. So masiqeda la sizongena nje kwinqolobane masiqede le ncwadi, I mean, so ngena kwinqolobane sithola amagama esingawazi kabanzi ukuthi athini, everyday phrases, izinto ezinjalo nje. So singaze siye kude. Make sure that you like, make sure that you subscribe, make sure that you tell abangani bakho ukuthi kunengane lapha ku YouTube that does magic when it comes to Zulu literature and ukufunda kwencwadi. Thank you so much for being a part of this community esizama ukuyikhulisa, esijulisa kabanzi ulwazi lwethu lwesiZulu. As you can hear, ngimZulu and proud. So ngibona ukuthi let's not let the culture die, man. Asiqhubekeni sifundeni incwadi. Ngiyathanda ukufunda incwadi ngiyibambe ngesandla njengoba sesaphila elizweni where there's a lot of audiobooks and there's a lot of incwadi, like ama-ebooks, ama-PDF, incwadi efunda efonini. Kuye kube mnandi ke to flip a page like this for me, sifundeleke. So asingena kwivideo namhlanje. So the last time sihlangana sasifunda i-prelude okuwukuthi isandulela sencwadi. Ngamanye amazwi, it's like a preview yento ezayo. It's like sithola a bit of a backstory on ama-characters or i-character esi-introducewa kuyona mhlampe or amathuba ukuthi Leo character, main character is story set. I hope I'm confusing. Let me repeat that. So the last time sihlangana, mina now, the long video that I made was a prelude yalincwadi sifundayo bengithi Lizokuna. Last khona we were introduced to 3 characters. Actually 4. Sa introduce okokuqala kumhlengi. Umhlengi isibongo sakhe owaKangidi. Uyazi ngenza iphutha la nganga-check sesikusikonje laba basuke eMgungundlovu noma basuka phi na. Ngicela nje ungiphi moment engconyana thi ngipause. Okay, sesibuyile. Angizange ngibeke nenhlanhla yokuthola ukuthi kahle ikephi exactly ikhaya likamhlengi, kodwa I'm sure kuzo unfold as siqhubeka nestory. But sithola ukuthi indaba yethu takes place ey'ndaweni eziwu-3, but ngizomenshina lezi esisavelile, which is umhlengi ayisuka khona eThekwini nala umhlengi ayeya khona kubo emakhaya akhe ase-Potchefstroom. So the last time sikhuluma sihlangana ne-character yathi yokuqala, umhlengi Ngidi owayesuka eThekwini. Mhlengi on this particular day siyavezelwa ama-features akho kuthiwa umuntu wesilisa oyithandayo, oyiqhathanzipho, nje uyayithanda bakithi, nenwele zakhe, nentshabe yakhe, nefiziki, nama-perfume awasebenzisayo, amakha ngesiZulu, ayamsuitha nje umuntu nje ome kahle. So simbona ekhathazekile on this particular day, sivezela ukuthi uyasuka la ehlala khona. He makes his way to someone abe ne-appointment naye ukuthi uyokhuluma naye. On his way uhambe ukhathazekile, uyabuza ukuthi uzoyibeka kanjani indaba yakhe, uyajuluka, uyashisela, akayithole i-parking, frustrated, uze abe seshiwa isikhathi sokuhlangana nalo muntu avumelane naye. Sambona ehamba eyongena eflatini lalo muntu. Mefika sithola ukuthi ubelindwe
character esibele introduce kuyona kuthiwa uNontobeko. uNontobeko is a female esizwa ke ngokuchaza kwesitori ukuthi cha muhle ngempela ulangasekothe and uyi partner yamhlengingidi wisithandwa sakhe. So uma efika umhlengi afike ekhulume naye uNontobeko embingelela axolise ngokuba late athi uNontobeko yohaka isithandwa sakhe ngenjabulo and express affection ukuthi hey ngiyabonga ukuthi ufikile kanjani. Things you would typically do if you see your loved one. So ke umhlengi avele abande angambambi athi nombamba isandla angafune isandla sakhe umhlengi. Kubonakala nje ukuthi lo muntu he's distressed. So kuhlalwe phansi ambuze uNontobeko ukuthi yini inkinga. Qala kube nzima for isikhathi eside for umhlengi ukuthi asho ukuthi yini inkinga. Uma semtshelile ukuthi ukhathazekile khona okungalungi alinde omunye patiently ukuthi uzothi amtshele kumhlengi ukuthi akusalungi between yena naye relationship wise usacela abahlukane. uNontobeko acasuke typical reaction abe nemibuzo yokuthi usutholele omunye umuntu yini, is that why ungasangithanda? Athi umhlengi nca ayikuthi sengitholele omunye umuntu kodwa isizathu sangempela esenza ukuthi ngihlukane nawe angeke ngikwazi ukusdisclose at this time, ngikwazi ukukutshela. Ngiyathemba kodwa ukuthi ngelinye ilanga uyokwamkela futhi uqhubeke nempilo yakho, which is not closure for uNontobeko. And simbona umhlengi emshiya uNontobeko ekhale eflatini lakhe ibalisa ngothando abenalo for yena. Ahamba umhlengi amshiya kanjalo and he makes his way home on the same day. Ayekubo emakhaya akhe. Uma efika kube ePotchefstroom abiza ubaba wakhe siyathola ukuthi uHlomuka okuyisithakazelo sakangidi. So ubaba wakhe uHlomuka ajabule embona engena ngesango khona no anto sebenzayo la ekhaya ukusho ukuthi bawumndeni omekahle okwaziyo ukunakekela and baphila impilo esoft, sisho kanjalo. So ke afika umhlengi siyathola ukuthi ubaba wakhe is a farmer, umlimi unama farm nje wisiquma masasendaweni. So afika umhlengi bamsikela ikhekhe kuba khona ama pleasantries between them. Then athi ubaba ambona ubaba ukuthi cha ingane yami khonto ekhathazile, let me do something to cheer him up ezokhululeka angitshathini emphathe kabi. But before efuna ukuthi indodana ikhulume naye ube nesipho afuna ukusinikeza indodana. So mase inikezile indodana isipho sakhe okwakuyiplazi, although ingane yakhe umhlengi uyena wayengasebenzi. Ubaba wakhe wathi propose ukuthi leli plazi njengoba ngikuthengela lona ngiyakuthengela kodwa mina ngizolimanage wena uthola iprofit yalo. What a gift. So ke ajabula umhlengi but still kuyabonakala ukuthi usa distressed khona into esekhanda lakhe emxakile ngempela. So kulungileke abe distressed kanjalo kubuyelwe ekhaya. Ahlale phansi umhlengi acela ukukhuluma nobaba wakhe athi baba I'm gay. He drops a bombshell. Umhlengi atshela ubaba wakhe ukuthi he's gay and nje into enjalo, he's gay. Ubaba wakhe kube ngathi ushawa izulu. I can imagine utshela umzali angithi nje nanoma uphi umzali mhlawumbe usuke engalindele, and then ngalesa sikhathi le inkathi la isethwe khona indawo, not inkathi, isikhathi la isethwe khona indaba yethu, isikhathi la kwakungaka acceptweka kakhulu ukuthi kunabantu abagay noma kunabantu abawulohlobo babephathwa njengabantu thizeni babe discriminate noma babecwaswa kakhulu bebizwa ngamagama abhlungu. For example, igama sizothola la kule ndaba elinye lamagama babejwayele ukucwasa ngalo abantu abathandana nomuntu bobulili obufanayo, okay, or lesbian, babebizwa ngokuthi inkonkoni. Ngiyaxolisa ukuthi khona umuntu olalelele offendayo akusiyona into engizama ukuyenza ngamabomu, but lencwadi ngalenkathi iphuma yazama ukurezi awareness yokuthi ukhona abantu abakanje and they're not different from other people, abantu nabo deserve the same rights and respect as everyone else. So back to story sethu, amtshela baba ukuthi he's gay. Baba ke acasuke, he does not take it too well
emxoshe ekhaya. Memxoshe ekhaya uMhlengi uyahamba ubuyela eThekwini, apakishe into zakhe, agibele ithikithi leBhanoi, abese yahamba eKapa for ukuyoshintsha ubulili bakhe, azenze from umuntu wesilisa abe umuntu wesifazane. Siyathola ukuthi although lento ngathi ayikakamkeleki, especially ekuma parts asemakhaya, the rural parts, on the suburban parts noma ey'ndaweni ethe ukuphuculuka kakhulu, kunodokotela noma i-technology si-advance ngale ndlela yokuthi kukhona imishini ekwazi ukushintsha ubulili bomuntu wesilisa ibenze ubomuntu wesifazane, even though kunama-parts futhi still on that same time angaka-accept ukuthi kunabantu who are gay and whatnot. Uyabona ukuthi kunokuphikisana, kunabantu who are like ayibe lento enzeka kanjani, and then kunabantu asebe-acceptile and have actually developed iy'ndlela zokuthi umuntu wesilisa akwazi ukuthi kube lula uma nemali yokuthi azishintshe abe umuntu wesifazane. Okay, okay, I think we've done a preview yethu-ke manje ngakulandisa and usu up to date. Okay, kunjani? It's alright. I hope it's alright. Sesiyaqala-ke manje sahluko sethu, so we know i-character yethu. uMhlengi uhambile wayeGoli eKapa wayoshintsha ubulili, and useyishintshile wadla ama-hormones, amaphilisi ukuthi ebe nama-hormones omuntu wesifazane, ehluma amabele, wahlinzwa igilo, washintshwa nje waba ne-total transformation, waba umuntu wesifazane. Abantu ababemazi ke ngokwencwadi kuthiwa wawungeke uze usakwazi ukumbona if wawumazi before uMhlengi. Washintsha-ke negama waba uMahlengi Ngidi. And towards the end of the preview yethu siyathola ukuthi although waspend isikhathi eKapa, inhliziyo yakhe yayihleli iseThekwini, so wadecide ukuthi uma sekulungile konke uzobuyela eThekwini yokuqala ibhizinisi lakhe, njengoba uhulumeni wayesimamisa amabhizinisi abantu abamnyama. Okay, isahluko sokuqala. Wayengakuzwa konke uXolani okwakukhulunywa lapha emhlanganweni. Kwakuwumhlangano obalekile lona, kucotshelelwana ngamasu okuthuthukisa osomabhizinisi, ikakhulukazi labo ababencintshwe amathuba phambilini. Izikhulumi zazisenazidedelana, zonke zidle ngobugagu nobuciko bokubeka amaphuzu akhanye bha, kuze kufike kuthi noma nobefikile ebona izinto ziwumqansa abheme akholwe, abone konke sekuyinto engenzeka nje uma umuntu ezimisele ngempela. Okwakugcizelela kakhulu yikho nje ukuthi osomabhizinisi abamnyama kufanele bavule amehlo, bahlome ukuze indebe yomhlaba ye-2010 ibafice beme ngomumo. Naye uXolani wayeze lapha ngenxa yokuba umnikazi webhizinisi lokuthutha izimpahla elalichuma ngesivinini esikhulu, elisungulwe ngokulekelelwa ngumkakhe ezinyangeni ezimbalwa ezedlule. Kuningi nokho okwakusafanele akufunde ukuze lidlondlobale ibhizinisi elisunguliwe ukuze lidlondlobale ibhizinisi. Kokunye kuze kufike ezingeni lokuthi nomkakhe ashiye phansi emsebenzini awenzayo bazobambisana lapha ibhizinisini. Yikho kwakubalekile ukuthi ageqe izindlebe alalelisise lapha ukuze konke akuzwile afike akuxoxele umkakhe ekhaya kusihlwa babonisane ukuthi bangakusebenzisa kanjani ebhizinisini labo. Wazama uXolani ukuyigxilisa ingqondo yakhe kulokho okwakushiwo izikhulumi ezazehlukahlukene, lutho ukugxila ingqondo. Amehlo kawaze anamathela esikhulumini, kunalokho ahamba njalo aze ayohlala kuyo intokazi ehleli phesheya elokhu ibhale njalo. Kucaca nje ukuthi kayizile ukuzoganga lapha, ifuna ukuzuza ngempela kukho konke okuxoxwa ngakho lapha. Wayelokhu eyigqolozelile nje uXolani, eyisusa phansi, eyiphonsa phezulu. Kuya ngokuya ukugxila kuye isifiso sokuba okungenani eze noma yiphimbelayo nje bakithi. Kwaba sengathi umphathi wohlelo uyasizwa isifiso sakhe. Wababuka ababegcwele ihholo, wabuka iwashi legolide esesihlakaleni. Bakwethu sesifike esiphethweni salokhu abesikuzele lapha. Kangazi-ke noma ukhona yini onombuzo noma okuthila afisa ukusho ngaphambi kokuba siphethe.
esho ehambisisa amehlo nendlu yonke. Esho ehambisa amehlo nendlu yonke. Noxolani wawagijimisa nendlu yonke amehlo, enexhala lokuthi kungase kube khona umuntu ozophakamisa isandla acele ukukhuluma. Kwakuzombambezela lokhu uXolani ngoba yena wayesejahe ukuba kuqedwe manje ukuze azame ukuthola ithuba lokubingelela intokazi eyaseyenze ikhanda lakhe laduma. Akabe esaba nendaba nokubaluleka kwalokhu ayekuzele lapha. Hayi, kangiboni isandla esiphakamayo. Kusobala ukuthi bonke abantu sebejahe inkonzo yesisu. Ngeke ngibasole, nami ngijahe ukuyosina ngizibethele ezibili bocweni esilungiselwe zona kulombuthano. Kusho umphathi wohlelo egegetheka ethi ukuphulula umkhaba wakhe oyigulana. Emva kwalokho amemezele ukuphela komhlangano egcizelela ukubaluleka kokuba izithameli zomhlangano zazane ukuze zikwazi ukwelekelelana uma kuvela amathuba ebhizinisi. Ngeke kukuyise ndawo ukuba ngunkomedla yodwa. Networking is crucial uma ufuna ukuba ne-success. Kuqeketha yena Belu usihlalo owayengakadeli kahle engafakanga igama lesingisi enkulumeni yakhe. Akabange esalidedela lelo thuba uXolani, kwathi kuyoshawa ihlombe lokubonga ukuphothula kahle komhlangano, yena wayeyoshoshozela ngakuyo intokazi ezama ukuziqinisa. Akabange esalidedela ithuba uXolani, kwathi kuyoshawa ihlombe lokubonga ukuphothuleka kahle komhlangano, yena wayeshoshelela ngakuyo intokazi ezama ukuziqinisa nakulolu valo ayeluzwa seluloku lumnakashela. Kwase kuphithizela manje ehholo, abantu sebebambe imigqa ebheke ematafuleni okuphakwa kuwo ukudla, umuntu akhombe akuthandayo, aphake qeda ayohlala phansi etafuleni. Wathi ukuzilungisa isiphika sehembe uXolani, wesula umlomo ngesandla, wadonsa umoya waqonda kuyo intokazi. Welula isandla eseyibingelela. Sawubona dadewethu, exhawula esibambisisa isandla eyiqolozela emehlweni intokazi. Sawubona, ivuma ngezwi elithanda ukuba nebhesi, ithi ukumamatheka. Kuthi heqe uvalo uXolani, kade kwakugcina ukumenza lokhu. Mina ngingixolani, Xolani Mpanza. Thabekhulu, imamatheka futhi, isibambisisa isandla imbuka emehlweni. Ngiyacela manje ukuxolisa. So we're missing a page la. Kufanele ngabe sino 28, 29, 8, actually 2 pages. Instead, sino 28, 31. So ngiyaxolisa ngalokho, we will just have to assume ukuthi umhlengi noma mahlengi ukuthi ngiyaxolisa ukuthi umahlengi formerly known as umhlengi ngidi oseshintshele seyintombazane sewumahlengi ngidi wahlangana noXolani Mpanza bakhuluma uXolani wamgoqa ngendlela amgoqa ngayo baze bafika la befika khona sesiku page 31 manje. Akasekho umahlengi thwansi futhi uvalo uXolani. Hayi, akavele ahambe kusashisa nje. Hleze ukumcinga ukuze avalelise kuzomfaka kunoxhaka asezimisele ukuzama ukuphunyuka kuwo. Afikele nangumqondo ukuthi alishiye phezu kwetafula ikhadi alinikwe yilo mahlengi osemenza ashawe uvalo olwagcina ukumshaya dala eseyinsizwa engakagana. Nebala alikhiphe ikhadi ephaketheni, alibeke phezu kwetafula, kubuye kwale nokho aliphindisele ephaketheni aqonde eminyango. Athi ukuqalaza nokho ngaphambi kokuba aphume amehlo awampampise namatafula onke. Nebala ambone umahlengi eminenye intokazi laphayana. Kubonakala nje ukuthi lukhulu liyaxoxa. Thwansi futhi uvalo uXolani. Lusamthwansula ngenkathi eyongena emotweni, eyidumisa, enikina ikhanda, eyisusa, eyishaya izula isiqonde ehhovisi lebhizinisi lakhe elisedolobheni. Idabula idolobha nje, akawuboni umgwaqo lona, ikhanda liyaduma. Uloku ezibuza eziphendula ukuthi kazi yini lena emehlelayo. Kade agcina ukuzizwa kanje ngomuntu wesifazane. Empeleni seloku athandana nomkakhe, akakaze aqalaze eceleni. Hayi, okungeke lokhu okumehlele namuhla.
Azame ukuziba ngokuba matasatasa ezitshela ukuthi lo mfanekiso kaMahlengi uzocisheka engqondweni. Cha, azame bandla ukugxilisa ingqondo ezintweni eziningi zebhizinisi. Kucace nokho ukuthi hayi kakuhlangani. Kunalokho usoloko enza amaphutha nje. Osekumxaka ngokuthi usenqena nokuya ekhaya manje. Hayi, imhlola lena madoda. Anxaphe, anikine ikhanda, ahlale ehhovisi elokhu endwazile nje. Sihambe isikhathi, abuke iwashi, anxaphe. Azibone esefake isandla ephaketheni futhi. Aphinde alikhiphe ikhadi eselithanda ukushwabana manje ngenxa yokulokhu likhishwa, libukwa, aligqolozele, anikine ikhanda. Azibone eselule isandla, wathatha ucingo, wachofoza inamba ebhalwe ebusweni bekhadi. Kubuye ukuthi akalibeke phansi ucingo lusakhale kanye nje. Kubuye kwale nokho, aliyeke liqhubeke ukukhala ngale. Useqala ukujuluka manje ngenxa yexhala. Ajuluke kakhudlwana nokho uma esezwa ukuthi liyabanjwa ngalena ucingo. Hello, kusho iphimbo ngalena, heqe futhi uvalo ukuxolana. Sawubona, ebingelela ngesizotha. Sawubona, kuvuma iphimbo ngalena. Ngicela ukukhuluma noMahlengi. Nguyana lona okhulumayo. Lisho sakunqikaza iphimbo lalentokazi elithanda ukuba nesihoshwana. Kangizethuleke. Mina Mahlengi nginguXolani Mpanza. Besinawe emhlanganweni wosomabhizinisi uXolani Mpanza. Lona ebesinaye kube sengathi iphelela ngamazwi intokazi. Yebo, lona obehlele etafuleni elilodwa nawe othathe ikhadi lakho lebhizinisi emva komhlangano. Kuchaza uXolani ngeligcwele uvalo. Engasazi noma intokazi isayikhumbula yini lemininingwane azama ukuyichaza. Sengiyakhumbula. Lona ongumnikazi weThabekhulu Courier Services. Isho ngeliphelezo uhleko oluncane intokazi. Kudlule umzuzwana, aqhube ngesineke uXolani. Sehlukane singasavalelisananga. Kufanele bekuphithizela. Ave ibe buhlungu enhliziyo yami. Ngani? Ibuza ngelinexhala intokazi. Adonsa umoya kakhulu uXolani ngaphambi kokuba aphendule. Bengisafisa ukuxoxa nawe ukuze ngithola ithuba elokwazi kancinyana. Yilokho okungenze ngakushayela ucingo. Manje kangazi noma lubuye lume ngenyawo uvalo. Abindeke engasawuqedelanga umusho onamazwi okunesikhashana ewalungisa. Ewahlela ukuze angazwakali kabana entokazini. Awu, cishe wangibulala ngovalo. Bese ngethukile phela uma uthi uhambe uphatheke kabi. Bese ngithi hleze kukhona engikuphoxe ngakho. Isho ihleka ngesizotha intokazi. Awu, ingangiphoxa ngani nje kodwa intokazi enhle njengawe. Kanti kakuthina esiphoxayo njengoba sicela ukukubona nje. Akakuthina esiphoxayo njengoba sengicela nokukubona nje. Esho ngamahlonyana axube novalo uXolani. Nini? Ibuza ngokungana nje intokazi. Khona namuhla uma ngenzeka. Esho ngelihefuzelayo uXolani. Khona namuhla? Ibuza ngokumangala. Impela bandla, uma ngenzeka nje kuncenga uXolani ngamahlonyana. Cha, nenxa iyayinqikaza intokazi. Walalisa ulimi uXolani. Bavumelana ngokuthi bazobonana ngehora lesikhombisa kusihlwa. Bavalelisane qede aqhubeke nokuhlala ehhovisi uXolani eselinde ukuba kushaye leso sikhathi sepointi labo. Wo, sivele sizitotobele nje nesikhathi sansondo. Azame ukuba matasatasa ngemsebenzana obekufanele ayenze namuhla ntambama lapha ehhovisi. Kodwa ingqondo ivele ijame nje. Agcine eyekile, aqhubeke nakho umndwaza nje. Ngesikade sisondele isikhathi sokubonana kwabo, esukume uXolani ahluthulele ehhovisi, angene emotweni, ayishaye izule isiqonde lapho uMahlengi athe uhlala khona. Uhamba endleleni nje ulokhu ewubukeza ngengqondo umfanekiso kaMahlengi nephimbo lakhe elizothile elimenza ashawe ngolincane uvalo. Hayi, alizibe lolu valo olumenza angakhululeki nakancane.
ayibhule imoto ichushe edolobheni. Emva kwesikhashana esingathi